Sanibonani la ku-One Nibingelelo sifundo. Si-One sithanda ukubongela uSgwebo sentambo laphana ngokuthenga imoto entsha ntsha. Uthe eyithenga-ke le moto eseyitholile wabe segadla lapha kuBahubhe ethi yena usedrayiva imoto efana neyakhe kodwa yena uyithengile akayiwinanga le moto yakhe. Sacela nje mbukeli wethu ushiye umbono wakho ngalolu daba ukuthi ngabe kuhle yini lokho okushiwo iSgwebo sentambo. Ubese phinda-ke gadla nakubaculi BaMaskandi ethi abagidise abafana bebathengele ukudla bayeke ukubathengela amagwinya bengene nje la ey'tori ey'bizayo njengo-Steers ngoba uzobona nje mbukeli wethu eveza lapha edla namagidangoma akhe bedla Steers. Sacela nje mbukeli wethu ushiye umbono wakho nje ngalolu daba, ungakhohlwa ukulayikha nokukhomenta nokusubscribe. Ngiyabonga. Manje ukugqibela bemsola ngizoba inyanga yababhema unyaka wami lo akukho okuningi ngizokusho kodwa nje khona hayi sekunjalo Bahubhe sabe imoto ey'fanayo manje angiyiwinanga ngiyithengile nazi inkinga ya kunjalo ngiyapela lapho ekakudliwa Steers lapho ungahamba ugidisa abafana bavethulisa lapha lokho ochazula izinqa obulala ngendla na Steers mina abafana badle Steers indaba ukudlisa iy'ngane opoloni nezinkwa la